mfowethu. Izinhleke lezo. Manje ke sengidinga nje umfutho. Emva kokuthi uyikhiphele yonke imali yakho le account ayiphindanga yaba active. Unfortunately, as a Prosperity Bank, there's nothing you can do to approve your request. Ufunani ke? Imali ngizoyidinga ngaphambi kokuthi kushaye u5 ntambama. Ha? 2 million. Mhlasimbe uma kuthi khona ke osingakunika khona ukuthi ubambise ngakho. Ngizothatha lo musi. Ngiyaxolisa ngayo yonke into eyenzekile. Umuntu engabe uyaxolisa la umina. Ngiyabonga ke ngesimemo. Ushukela nomahosha phona. Unobuhle ngowami ngiyamthanda ngizoshada naye. Sangela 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 phaka sangela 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 Ay ma. Hey. Happy. Happy ngani yami. Hayi man, hayi ngeke le nto yenza ngani yami ngayithatha kancane ezinkulu kabi. Ha. Unjani kodwa? Phela boy. Right. Ebo ebo kahle kahle. Ya namhlanje ijuba lami liyathathwa. Ngiyothatha isibongo somunye umuntu. Iqhenya ngani yami yazo. Kakhulu futhi. Hey khona ngisho iring. Esiqiniseka ukuthi uMadume uyasibuka manje uthi hawu Thembi wami. Kodwa into engikhululayo ukuthi ngiyazi ukuthi ubemthanda ushukela, ubemthandiswa ingane yakhe. Animonglekelela ubalowe kashade ncane lengane ubalowe kashade. Ah mntana. Amanqonqo somncane osamncane bakhe. Sijabulile. Hayi baba sakulokela usemuhle usemuhle. Kodwa phela ngithi kuyasho ukuthi usuku lakho lokugcina leli intombi ntombi. Hayi. Uma njani into enjalo. Nxese nxese. Awuyangilimaza. Nxese baba. Hayibo bengamuza ugogo. Ugogo engiyala yazi cishe kwasekuseni bekusela ngathi kusekuseni. Ungenze ngabona ukuthi kubaleka ngani ukuthi mangifika lapha kasibisi ngibe unkosikazi oqotho. Ah mina ngiyazi wena ha wena uzoyibamba kanje wena. Uzobuyibamba akhululeka wena. Wena ngiyakwazi ngikuthembele. Ubalo. Hayi akumuntu akumuntu. Azibheka amatatshi. Talaphu talaphu sinogwaja. Talaphu nogwaja. Ngishiseleni impepho malume ngiyosebenza. Hey. Ngikhipheni nenyanya malume ngiyosebenza. Amalanga wafani. Amalanga wafani. Angeke siyuzama siyophumelela kusasa. Amalanga wafani. Amalanga wafani. Angeke siyuzama siyophumelela kusasa. Siyophumelela kusasa. Amalanga wafani. Okay bafana naka amabhokisi lawa la. Hayi manje sikuthola kanje baba labafana. Khwela no phela. Yazi impangazi sele ukusile ngizama ukuthola labafana. Angibatholi indawo ababuyanga nayizolo ebusuku. Ngathi yabona indaba yalo pre party bathi ban ban. Soba nenkinga namhlanje kuseni. Ucele ukuthi ngabe manje uhambile use bus stop umfundisi lokho efike ngo7 ekuseni. Awuzwe nje. Awuzwe. Kusiyami. Sipho. Oh. Woza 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 woza. Woza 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 tshela mina. Le party yabo lapha bathe bayenza kuphi? Sipho, Sipho musungengeza phone number. Tshela baba bakuphi? Oh baba ikuphi? Sipho. Ise-vibe baba. Oh, nakho-ke. Eish madoda. Nakho-ke. Madobe. Yebo. Angathi abangisiza unginike ukhiye imoto yakho. Usabela uthatha imoto yami ngathi kufuneka ulanda ingubo ngale. Awu ngeke baba phela safuneka ngithi ngiyoshiya idekho ngilande nekhekhe. Angeke ngikwazi. Bakwethu ngicela ukuthi ningisize la ningitholele umfundisi. Niyazi umfundisi mangabe engekho lo mshada wona. Sipho. Awungene kwi-app lapho mfana ngithole lokho ko-Uber lokwenu. Yazi ngiyayiqala ukubona lento. Ucela empunzini ehlulwa isikhathi. Uzomhlula ngelanga eli-wrong-ke, ilanga lomshado wakhe. Manje indaba ye-pre-party what yini pre-one? Ithi 400 baba. Angizwanga? 400. Yebo. Upetroli 400 rand noma ihamba ngamanzi isiwasho. Angeke mfana noma ingeke. Cancel leyo nto leyo. Habe, ngiyabona le nto le. Buka isikhathi, buka isikhathi. Umuntu uyashada kodwa ke umshado kabani owakhe. Yabona Space labafana laba bazosigugisa labafana. Angigugile mina. Yathatha 200 yakuthi 4 kimi. Nginokucela. Tulefi isilima wena isilima. We're sorry. You have reached a number that has been disconnected or is no longer in service. That morning, it really Manje usabela ngomele bese siyaphuma manje. Wahlisa umoya. Waze wamuhle, waze wademiyo. Singibona ukuthi ubaciseke kahle yini? Hayibo muhle nje, muhle konke. Ngoba namanje ngiphose ehlahleni akayibambi ifoni usabela. Ukustressa. Mhlampe loyo kutshela akayicharge ngisho nefoni. Akayicharge ifoni sithatha ubona isikhathi. Si late ngo 2 hours wonke. Si late. Phela abantu bayijwayele bantu time. Ibantu time ka 15 minutes maxoli. Nakhona kuthiwa ngo11 umakoti ingubo ayifikile. Akayiqokile umakoti akayazi ingubo yakhe ikephi. So thina makuthiwa ushukela la khona ucabanga ukuthi ngiyambalekela sengishintsha umqondo ngeke ngisafuna ukushada naye. Hayi awukahle. Hayi cha phela kusho ukuthi ulowo shukela ndini akakwazi wena Thembi. Lalela, yabona wena uyashada namhlanje. Kumnyama kubovu. Makubiza ukuthi ungene nge-night dress. Hayi uzongena nge-night dress kodwa wena uyashada namhlanje. Musakulokhu uyi-stress. Hawu. Vuka man. Nenzanjana? Vuka man. Sabela man. Vuka. Habe. Sabela yini le niyenza lana man yini le? Kuthiwa yini le? Yini uSodoma and Gomora niwenza lana? Sabela. Hey wena, kwabe. Ave. Ake nisho bafana bami. Ngiyazi uzobani isikhathi njengamanje. Yabona njengamanje isikhathi 12 o'clock. Umshado bekufanele ube ngo-11:30. 11:30. Qobe sakho sakhona isikhathi baba mehlisa umoya ayisidalaphile nocempuni ujabule umfana uyoshada ushada ushada. Unuka isitamkonko shit suka la kumina. Ngiyazi ukuthi uThembi njengamanje ukuthi ukhala amaringi amaringi sabela amaringi amaringi enzeni manje shukela kadela Zulahle amaringi manje. Vukani phela. Zulahle pha amaringi. Amaringi hey. Vukani. Zomgebenga la khuthu apha amaringi. Zulahle amaringi endaweni enjena. Khipha amaringi ami lani. Apha amaringi ami. Angikuthethisa ungafuthi. Thula nje uthula akasho lutho manje ingubo yami. Ngathithi izinkukhu ezimbili lezaya zigcine zitholakalile. Ayibo, zikephi zona lezo nkukhu lezo? Zithithizaphi nje ngempela? Eyi kuthiwa lezi ey'nkukhu lezana wesitha zitholakala ezintanta yabona nje nqinqa amakhanda ungazi ukuthi ngayithola nje ngizoyihlinza mina ngikhipha amaphiko mina. Hayibo ihabeli ngaya ngey'nkukhu nje. Awungithathela ulip liner la sitha ogqamile ngibona ngathi umlomo kaThemba ugqamile kahle. Uphi ulip liner? Ulanto wena ubheke la. Yazini athi ngivele ngivideo call ushukela. Hayibo ungamvideo call. Hayi ngeke. Yebo Themba ibhadi lelo. Awazi wena ukuthi ukubona umkhwenyanya before nishade ibhadi lelo noma ngathi kwathemba kunjani ungamvideo call nje. Oh. Kulungile. Shuthi ngizovela ngifoyele usisi wengubo ke. Yebo sisinsike ukhuluma noThembi bakithi lo shutdown namhlanje ngicela ukubuza abantu ukuthi yini indaba ingubo ingafiki kumina. Ngicabanga usabela. Khuphula kuthiwa badakela baphathe babalazi la ukuthi. Angizwanga. Uqonda ukuthini ukuthi ingubo akasuki lapho usho ukuthini angikuzwa mina manje. Manje uzoyishiya noba ingubo yami? Nonogada. Sisi wami Sabela akayilandi ingubo yami. Hawu. Kanjani manje? Akayilandi ingubo yami Sabela. Manje ungisisi ngicovele ngilandele ingubo yami. Ngathi usho ngeke ngiyithole ingubo mina. No, we imoto ayikho kumina ithathwa ubaba wakho ngithi usawulanda umfundisi. Umfundisi naka afikile? Cha uyeza uthandile kancane. Kulungile. Mangicela uZandile ukuthi angilandele ingubo. Oh no, uZandile uhambe noAnele baye edrobheni bayolokhu nje bayokwenza ikhanda. Shuthi wonke umuntu ulungele ke emshadweni wami kodwa mina makoti ingubo anginayo. Kulungile ngizoyilandela. Ngizoyilandela shuthi yona into okumele ngiyenze leyo. Themba ukwazi ukuyilandela. Angikwazi ukuyilandela ngobani Maxolo? Themba i-hour no half ukuya, i-hour no half ukubuya. U3 hours lo. Manje ngenze njani Maxolo ngenze njani? Bathi ingubo anginayo ngiyashada kumele ngishade ngenze njani ingubo ayikho. Thola ama-ring. Mfundisi angithi ngiya erobotini. Ufela ihora manje. Awatholakile la ma-ring lawo. Mfundisi, thathu light. Shiya ama-ring ekhaya. Light lapho igalaji. Igalaji lelo yobe sengifika mina. Ngilinde lapho mfundisi ngoba athi uyaduka ngizokulanda mina. Sabela, Sabela. Uyaduka. Lalela, lalela. Khohlwa indaba yomfundisi. Ngiyomlanda mina. Ngiyomlanda mina. Lalela. Ngiyathatha manje ngiyogeza. Wena kaSabelo uyogeza. Sizwana? Wena uzohamba nami ekhaya uyogeza. Wena ngisakugezela. Ngimbekile uThembi wena. Samba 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 samba. Awakho la maringi manje samba. Manje kwabe ingubo kaThembi, ingubo kaThembi ngithe ngizoyilahla. Kahle ingubo kaThembi ke manje. Yabona Sabelo. Yabona Sabelo. Oh, umkhwenyana usa uyabo useyagqoka naye usegezile. Khululekani sanibona. Umfundisi yena ngoba simi ngaye phela manje asisabele nangenyawo zethu. Ngoba befa nje. Osabela. We phela ngivele ngibanje naka uma uthumela idaka ukuthi zenze izinto. Sabela unuka utshwala hamba ogeza. Amehla akabonwa. Yazi phela ubaba uzonda akwazi ukusenza kanje ithi ngivele ngithi kumthinta. Umthinta umthinta umthinta. Ngeke phela. Mafinile. Semisela nje. Woza woza futhi siqale inkathulu. Oh, hayi phela ngenza njalo. Ninomsindo weingane. Hey, ake ngilungise ngiqede. Mina ke ngilethe nasi isicholo. Ehhe, njengosiko lwamantombazane akwaGumede koyeyeye koqwabe. Okufuneka ukuthi mayisiphuma isithole lesi sicholo. Naye isedlulisele kwabanye. Ehhe. Hayi phela lezo wemayi lezo eyitholwa yilabo sebakhethwa asebakhothwa yidlozi lala koGumede. Kusuka fike lokho. Hayi kahle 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 ngobuzo. Cela singabe please. Asiyiphathe kahle nje bafowethu. Usuku lomnandi lona namhlanje. Kakhulu. Jabuleni. Yazi njalo into ekufanele bese siyayenza we bafowethu. Ihlobo zami ezinhle. Kuzofuneka ngathi sithole indandatho. Indandatho. Hawu. Manje ongikho manje kwa ring ayisekho manje. Ilahlekile kwa ring. Hayi lo mkhaya. Ngiyazi into enje mina ngiyazi into enje. Ingubo. Ingubo nayo ayikho lapho. Kanti kuyashada kahle la ekhaya. Hayi mina nginishiye. Umsindo ongako aniyezi ingubo. Yini ekho? Awu. Itha nini? Hayi ujikile ke manje Uber driver ayisazi ngempela ke le ngubo. Hayi. Imanike imanike. Asingalokhu sithuka yabona bafowethu sokho sithi sibheka lokhu sibheka lokhu. Ah bese siqhamuke namaqhinga ukuthi senze njani. Elithini? Sabile. Yeah. Indaba bayo. Ungadlali. Udakiwe lo wena, udakiwe lo. Uzophuza la bese ufuna into ungadlajo. Imani nina zama ukulungisa izinto la. Bengicabanga sithandwa sami. Hayi kabi. Kodwa mhlawumbe mawuthi sithathe indandatho yakho sisebenzise wena namhlanje. Hey, yami. Namhlanje. No namhlanje. Ucela imoto yami Gumede. Iringi yami manje. Yazi nike thatha mina. Ngithatha wonke mina. Hayi, nike ma. Hawu. Hayi, suka unomona lona futhi kubanga wona umshado wakhe lo. Inkinga phela. Yikho emuncu nje. Wena ufika uphuza uphuza bese uzodakelwa la kuthina. Yabona lo mshado mawenzeka namhlanje lobo umlingo. Ayi. Mi. Phuza la. Kuyinike lokho. Phuza la uhlambulula umzimba kuphume yonke lento ade yenza izolo. Kufanele umzimba ube clean ngaphandle nangaphakathi. Phuza lapho. Ayi ngeke ngiphuze lento. Mina manje lento kushwabana amathumbu phela lana. Yabona njengoba kushwabana amathumbu nje kusho ukuthi iyasebenza ngaphakathi. Phuza la. Baba ngeke usho nje uma ufuna ungibulala baba. Uma ufuna ngashadishwe nje baba. Eh, phuza lento izolo mangabe nenze zonke lezi zinto ubungabulawa. Nakho. Kombo lokho qo. Nakya. Nazo-ke. Nazo-ke. Yini baba? Akubalulekile ukuthi yini, okubalulekile ukuthi umzimba uyawusiza. Uzizwa unjani? Ngiyayiqhenya ngawe mfana wami. Ngiyayiqhenya ukuthi anginandaba ukuthi usuke kanjani eNquthu. Uthe uma ufika eThekwini wafuna umsebenzi, wawuthola umsebenzi, wasebenza kanzima, wabeka imali, namhlanje uyashada. Yini edlula leyo? Hawu, yini edlula lokhu baba? Hayi, sekuyafeza. Ngiyazi ukuthi iphithiphithi kaSara zisixabanisile, zihlanganise emakhanda, kodwa namhlanje la simo nje baba, khohlwa indaba ezoSara la, seyadlula leyo nto, asekho isidingo sokusikhuluma ngayo. Into ebalulekile nje namhlanje baba ukuthi siyobungaza uthando olusha, uthando lweqiniso, uthando lwangempela. Lelo uthando elinjengolakho baba. Ngiyindoda nje namhlanje nginje ingenxa yakho hlala. Uvungale. Ngiyabonga. Angimakoti wakohlase. Angumakoti. Hiyo uye lo. Wenkosazana. Awuphefumula, awuphefumule. Uyabona makunjena mntana mntana. Akufunakali nje ukuthi umakoti ephatheke kabi. Usuku olukhulu kaphela lo. Ungakulinge nje uphatheke kabi ingane yomntana. Hawu, lutho lutho ungayenzi leyo nto. Cha kodwa gogo angifuqa manga. Ngiyafisa ngabe uma usekhona. Ma ngoba ngekho nje mina izinto kumele ngizenze ngedwa yonke into iyabheda nje. Oh, uThembi. Uyazi ucabangisa okwengane. Uzwe ngobani ukuthi uMaduma akekho? Uzobona into yonke izohlangana izoba yinhle yonke. Hayi ungalo ungakhali wena ntombazane. Ah, nasike sipho siphathele ugogo. Wakufanele kube ngisinikeze uMaduma. Ahe, akwangenzeka ke. Sengisinikeza wena ke mntana omntanami. Uyabona ke nawe usuyosedlulisa. Iyedlula nje lento. Into yomndeni ehambayo nje le. Awujabula uyiyeke lento yakho hawu. Hayi. Yabona usutshikisa ABC-ni. Ususifakile intombazane. Ngelinye ilanga. Jabula. We, ndoda madoda. Awe, nduna. Unjani mfowethu? Wendoda. Yeah. Yabo umphathweni la. Athi kumele siqinise isandla ngesi. Oh. Ngoba ngempela le ndawo mina ngiyiqondi kahle. Ngicela ukufika la bangathi kamayithanqaza nje. Bonke abantu basenzela umathanda. Hayi ngiyakuzwa uqinisile wena nduna ngoba uyabona kathi uqeda kuhamba wena. Ukuba uye wayibona le ndawo. Bekumabhekedwane yonke into ibheke phansi phezulu. Yazi sesike sayikhuculula yonke le ndawo sibhekana nebhokisi nje singazi ukuthi lani. Salibheka ke kodwa. Hayi. Ibhokisi lani lelo? Cha noma singazi ukuthi lani ibhokisi engikwazi nje ukuthi yena ubaba ka boss lady ubedinenya amaphepha. Esethi kwamcimbi lo ushiwe phansi. Asilazi ibhokisi lani kodwa limayelana nalezo zinto. Kubi, kubi nduna yami. Wethu ngabhala la. Hey. Hey kodwa ngabe ngivumelane nawe. Awukwazi phela ukwenza umshado ngaphandle kolinge. Hayi. Hayi awumeke nduna manje. Wena waze kanjani ukuthi iringile ngoba phela kwamina ngikwazi lokho angizange ngize ngikufake. Oh, hayi angithi wena ukhuluma ngalento ibhokisi umshado. Yeah. Yayibona? Hayi yabona. Hayi ngiyakuzwa ndoda. Kodwa ke njengoba ubona nje nawe istaff asikho sonke bahambile bayolekelela khona lapha kwi-catering. Umcimbi awukakami uyaqhubeka kubi. Kushubile kuyimanje nje balapha kuyasethwa. Qhubi. Hawu phansi phezulu mkhulu. Phansi phezulu. Manje uthini wena kodwa ke uzoyifaka siyobabona? Ngifonela impela sizami lana. Hayi, awusale uqhubeka nduna yami. Hayi, kulungile. Awusale lapho. Yes, well, la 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 la. Ninobabili nalomkhani wakho ngithi la ngisonidinga ke namhlanje. 2 days in a row. I should ngithandeke. Kodwa ke ngana ngicela. Ngicela ngingibisi kakhulu yabona akufani phela njengoba kade sikulento kamkhwenyana. Ngoba manje simshadweni umshado lento. Yes. Nasehlekise lapha ngitshela nalomkhani wakho lo. Yes. Usahambe masosha kaDulas. Ngiyazayibona uDayifana. Nesiqiniseko nje kodwa mina ngithe ngiyabona yini utatazela cela imbuzo. Okay ke mina ke ngizongena la ngena khona umakoti. Cela ngingalinge nje ningibangisi. Kanti ke njenge second to last born ngiyakuphikisa. Imina ozogibela nomakoti phambili. Angani? Oh sobona ke girl. Sobona girl. Hayi niyakuthanda ukukhuluma. Kahle kahle ubani obefaka amanabukeni, obemshintsha amanabukeni umakoti. Ngoba mina akuhanjweni ke futhi manje niyekele impikiswano yenu. Asihambeni, asihambeni, asihambeni. Asihambeni. Akuhanjwe bo. Isikhathi sihamba nkosi. Semuhle kodwa umakoti yabona phela ungakhathazeki inhle kabi nje le ngubo yakho futhi wena uyi-trend setter uThembi Duma. Wemakoti sipiskiye. Ajika jika makoti. Ajika jika makoti. Ajika jika makoti. Ajika jika makoti. Makoti sipiskiye. Mkhwenyana uzolala phi? Makoti sipiskiye. Jika jika makoti. Jika jika makoti. Jika jika makoti. Suka samwendo. Shona malanga ekhaya. Beke thina. Umshado yimi ngiyoshada namasosha ami.